Mina ngifuna ukulisho le ndaba ukuthi lelivesi lake lafundwa kuwe. La kusiza yini bo? Yebo, inkosi yakho. My God. 1 Samuel 17 awuqale ku24. First Samuel 17 verse 24. Bonke abantu bakwa-Israyeli sebebonile lo muntu bambalekela besaba kakhulu. Bonke abantu bakuphi? Sebebone lo muntu bamenze njani? Jesu. Ngathi le ndaba izwakale kahle. Bonke abantu babalekile. Mabebona lo muntu. Kusele wena ongakabaleki angithi? Jesu. Sewungesikabani lesini. Wow. Babalekile phela bonke abantu. Washo ukuthi wena awukafiki ubaleke la. Amen. Amen. Ziningi izinto ezibalekelwa ngabantu kusale wena. Kanti uJehova uyazi ukuthi isiqondene nawe. Osiyama lokubale. Ngicela ukwehla. Jesus. Uyazi okuhle nokubi sebembonile lo muntu. Bambale Babale. unezinto eziyobona na ifamily yakho. Sure. Ibaleke ishiye wena. Unezinto eziyobona na isonto lakho. Libaleke kusale bani? Usho ukuthi bele usimakade akana masosha emhlabeni ukuthi nawe uyabaleka. Angiphinde ngithi uJehova akanabantu abathembayo emhlabeni. Mabezobaleka bonke nakwenze njani? Yikho ngithe ngizoyixoxa kahle. Unezinto basalunise khona. Amen. Eyibalekelwa yonke umuntu okhona kodwa kusale wena uthi mina ngizobaleka. Le idinga mina. Akuzwakali bafashela. Mawungaqhamuki ibhubesi la. Ingene la libhodle lapha. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu akekho ngasala. Bazalwa ukhona ongasanga. Kodwa uJehova ulindele ukuthi ube khona osalayo. Oyokhulisa lengonyama ibuyele. Nilalele. Mawungabi uamen insuku zonke. Mana nakulesi simo esingenawo amen. Yebo, kunjalo. My God. Kuyazwakala. Ngithi mawungabi uamen insuku zonke. Sikhona isimo esiqedwe amen. Okudinga ukuthi uthathe action. Risk phakathi. Kuyazwakala. Amen. Ngoba nawe wazi noma uzobuya mawuya. Funda. Bonke abantu. Uyabona mayithi iBhayibheli bonke. Alikhomba ukuthi kwasala nebodyguard. Funda. Bonke abantu bakwa-Israyeli sebebonile lo muntu. Bambalekela besaba kakhulu. Abantu bakwa-Israyeli bathi imbonile lo muntu. Uwenyukile na? Ngoba wenyukile ukuya kweyisa uIsrayeli. Kuyakuthi umuntu ombulalayo inkosi imcebise ngengcebe enkulu. Imnika indodakazi yayo
iyenze indlu kayise ibe ngekhululekile kwa-Israyeli. Okay. Davide wakhuluma kubantu ababemi naye wathi, kuyakwenziwa ntoni kumuntu obulala lo mfilisti? Yebo. Asuse ihlazo kwa-Israyeli na. Ngoba ngubani lo mfilisti ongasokile ukuba yeyise impi kaNkulunkulu ophilayo na? Lalela. Abantu babona umuntu besokile. Babaleka. Uqhamuka umfana. Uzothi lempi kaJehova yadelelwe emini kangaka. Ngempela ubani oyokwenzela okuthile. Ongabulala lo muntu. Lo muntu ongasokile. Okuwesi nakho konke wedelela impi kaJehova. Phela uIsrael isizwe sikabani lesi? Ibandla isizwe sikabani? Namanye amazwi usho ukuthi uGoliathi wagcina ngoDavidi. Akekho namhlanje. Akhona. Ngikhuluma nani ba? Akekho. uGoliathi obulala nini? Yabona njengoba ngisakhuluma kahle ugcina ngasakhulumi kahle. Nilalele. Owakho uGoliathi awufani nokaDavidi. Njalo yakafani nokaDavidi. Umuntu nomuntu noGoliathi kabani. Othi ukuthi ayibulalele yena. Ngeke umbulala ungakazazi i-identity yakhe. Sure. Qala uyiqine wena. Mina ngubani? Kulesimo salomuntu. uJehova uthini ngathi? uJehova uthembeni ngaphi? Uma ngibeke emhlabeni kanti kophambuka into enje. Okay. Angiphinde. Kanti usazi wena. Angiphinde uyangizwa. Umzalwane siyabonga kodwa qala usenze njani? Ungazi ngoba nakuhamba nabangani bakho. Wena nje. Uyibuke lapha ukuthi izulu likwethemba uwe. Unje ngoba unjani? Lethembe wena. Alithembanga thina. Lithembe abathemba lona. Hallelujah. Nilalele. Akathembanga akezukwehlisa ingelosi la. uJehova ezosizana nawe. Wena uyikho konke phambi kaSima. Ulizwile ligamoni kwelona lokuthi bonke abamamukelayo banikezwe amandla ukuthi abantwana bangabani. Uyikhipha ngaphandle phoyo. Igama lika Jesu. Thank you, Jesus. Uyabona namhla ngifuna silungise. Yep. Siphenduke masiphenduka. Siphinde senze omajwayelekile. Yep. Ukuthi nawe uyifayila lakho lasezulwini. Akubhalwe. Ulele eqhaweni lapha hamba faka ilenze 1. Ngubani? Akwazeke libali ngahlali liblank limhlophe. Ake kube nosuku nje impela olibhala ukuthi ngomhla ka16 uSibanibani wamelana nesimo. Hallelujah. Funda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. uDavidi wakhuluma kubantu ababemi naye. Yes. Wathi kuyakwenziwa ntoni kumuntu obulala lo mfilisti? Asuse ihlazo kwa-Israyeli na. Yeah. Ibandla selinayo. Linehlazo. Khulumani ibandla selinayo. Ihlazo sithelwe lo. Sithelwa umuntu oyedwa. Oyedwa nje. Hey. Nkosi yami. Bazalwane yayizwa le. Siyayizwa baba. Sekudingeka umuntu ozoma esikhaleni. Yep. Asuse ihlazo. Asuse nohlazo. Nilalele bazalwane. Hallelujah.
umuntu ozomaphi Esikhaleni. asusihlaze ebandleni kaJesu. Yes. Yes. Yabona lihlaza lifanele likaElizabeth. Okay. Okay. uElizabeth wakhuluma kahle wazoqeda. Wathi hey, wenze njalo uJehova. Yeah. Mshayisa usihlazo kimi. Yes. Yes. Lali ngabaqhaphazela abantu. Abanye leli ngabachaphazeli. Kwakungelakhe yedwa Yedwa. Okay. ukuthi njengoba nginje anginamntwana. Okay. Kodwa umyeni wami ukhuluma lapha noNkulunkulu bathola abantwana. Kodwa mina nginani Anginamntwana. Nkosi yami. bayezwa bona. Yes. Lasusa ihlazo. Hallelujah. Namhla kususwe la. Baba siyabonga. Uzokwazi ukukhuluma lisuswe. Thank you Jesus. Ngegama lika Thank you Jesus. Funda. Hallelujah. Yakwenziwa ntoni kumuntu obulala lo mfilisti asusa ihlazo kwaIsrayeli na? Yes. Ngoba ngubani lo mfilisti Yeah. ongasokile ukuba yeyisiphi kaNkulunkulu ophilayo na? Abantu bamphendula ngalona lelo zwi. Okay. Bathi ke kuyakwenziwa kanjalo kumuntu ombulala. Weliyabe umfobo omkhulu wezwa lapha ekhuluma kubantu. Yeah. Intukuthelo kaEliyabe amvuthela uDavid. Nkosi yami. Wathi wehleleni na? No ake ngisicoko sokubaleka. Angithi amadola aguqile manje acela udaka ngenxa yokuthi le ndoda bakhiphe odakeni bafake odakeni. Kodwa mase kuqhamuka umuntu ozosusa ihlazo. Uyena esikhundleni sokuthi abhekane noGoliath. Ubhekane noDavid. Ubisana noDavid. Hayi. Thaleni uzozizwa noma ungayizwa. Ngithi lona uphakathi exukwini sokuthandaza. Amazi yena noma uyithandaza yini. Kodwa wayetholakala ephakathi kuthiwa mkhulu ngoba uzalwa uJese. Nkosi yami. Ngaleso sikhathi ubukeke mkhulu. Yeah. Yeah. Uyabona khona umkhulu nomkhosana. Yeah. Ngicela ungibheke ikhulu. Khona ungacabanga ukuthi ngoba umkhulu kini uhlonishwa izimo zasemgwaqeni uyakwazi ukuyinela. Angiphinde ningilalele. Uma umkhulu endlini yakini angithi mawungazama ukuba mkhulu eyintweni zikaje kade uzazi. Yebo. Ngoba ukuye kube nedemand Yeah. lokuthi ngiyinkosana kithi mangikhuluma bayangizwa. Kanti mawufika kwaJehova awusebenzi ubukhosana. Usebenza ukuthi ushintshwe kaliphi igama. Into onikwe lokuthiwa umntwana kaNkulunkulu hayi umntwana wasendlunkulu. Bakhona bazalwane. Hallelujah. Asiyehlukanise lento. Noma ngabe uyinkosana enkulu eyaziwayo. Awuthi mawufika kwaJesu ushintshi. Uthatha isimo sabantwana bakaNkulunkulu uzofitha endleleni. Ngoba ziningi izinto eziyokushaya. Zikushayela ukuthi wena usuwathwala amahlomba kini. Olethi ilento ekulala nebandla. Uthi mina ngithi bayangihlonipha mina mawungenzekile ukuthi ayike ngingakabizwa. Cha sekusendlini kabani manje la. Kuhle nalokho kwenzayo kuyezwakala. Kulingela indlu yakini. Hayi ekaJehova inama challenge. Ama challenge ayo awafihleki. Ama challenges ayo afuna ukubonwa umhlaba ukuthi lapha sekukhona uJehova. Njobe ekhona uJehova sekufuneka umntwana kaNkulunkulu. Njobe ekhona sekuyobonakala ukuthi mayeseyifikile akubonakala umehluko. Phakathi ukuthi sefikile usibanibani ozalwa usimakade ngokomoya. Funda.
Eliabe umfowabo omkhulu wezwa lapho ekhuluma kubantu. Yep. Intukuthelo kaEliabe yamvuthela uDavid. Yep. Wathi wahlaleni na? Uzishiye kubani lesiyaziva esingengakanani ehlane na? Mina ngiyakwazi ukuyiphakamisa kwakho. Nobubi benhliziyo yakho. We Jesu. Uma ngashesha ngekuzo. uEliabe useqala uzoyiveza ukuthi ngoba kade sonke lesi sikhathi bangaze caba akhuluma umuntu. Kodwa bamba akazabe njani? Ngobani? Uyiveza ngoba sekusempini. Yeah. Yemhlulayo. uDavid esayibonile ukuthi le inqobo. Akayedwa uEliabe. Unenkosi uSaul. Unabafowabo namabodyguard. Namasosha amadodazini. Yes. Kodwa amadola agugile. Agukiswa nje indoda izi ukufikimela. Ithi khiphani indoda. Yilwe nayo. Khiphani ini. Panindo. Funa indoda nje. Ize kimi sibona. Siqede le ndaba. Isiwe lesathana ngakasiki. Wakho nakwami. Ufika amathi khona yini indoda la ekhaya. Engabonana nami. Kuze senze into embi. Yeah. Uma ingehlula ngizoyikhonza. Mina mangiyehlula ngiyawuthatha lo muzi. Uzokhonza imithetho. Uyizwa kahle ukuthi ayina. Abekho because usuwabona wena. Abahle. Abakhulu. Kodwa manje lafika lelizwe. Lathi benzela indoda la. Cela ukulwa nayo esikubangayo lo muzi. Uma ngiyehlula ngizowuphatha. Noma ngabe ukhona kodwa ngizowenza njani? Uzokhala esami isicathulo. Ayikho into yokwenziwa yilo baba ngaphandle kabani. Ulalela kahle. Utholakala ukuthi ngempela ke uSathana alanda amabhodi akhombise ukuthi uphethe mina la. Shaya sakhe isicathulo. uNkulunkulu Abeka ibhodi ngasemnyango. Abeka ibhodi emakameni. Leyiphambano wathani ngizwe. Lani uthi ubani ophethe la. Ezimnyama. Wena unesikwele sika 1.2 million. Sokukhokhela lo muzi ongasiwo wakho. Awusiwo kuphathela. Utshelekiwe lokulanga. Mawufanele uklinywe nje nezingane zakho uyoklinywa. Mawufanele uhlupheke usazohlupheka. Ngoba already khona kwakho la. Wena ukhona ngoba wakhipha imali. Kodwa manje uqashile ngamanye amazwi emva kwebackroom. sure backroom yeah Uyawushaya umuntu umthetho ohlala ngemva kwebackroom. Usho noma kugesi ufika nokho akafika vula. uNkulunkulu wethu Ngitela ithi ufike enze njani ubese umnyango liyani. ngizocela Go. Now busy ngoba. Go. Akathi go. Akhona kwakho. Uqashile akhona kuphi? Uba lo. Yini ma? Angazi kwenze njani uyile ngale. Umnyama. Uqala zonke la itamakete lamabili. Wawala. Uthi qha ukhanya kuye. Ucelile. Akadimandi.
umuntu odimandayo umuzi wakhe odimanda utho. Yes. Nawe ke mawusenje njengo Eliab uthi ungene phansi kwezitulo othi kuyibiza ngemntwana kaIsrayeli awuhlubeni nesiqashi hayi dlula kukho konke lokho uzobheka kubazalwane endlini kaJe banemizi kodwa ngenxa ukuthi khona izinto abangayilandelanga ngokwemizi yabo sithola singabaqashi kwibhodi yakwakho sekukhona umuntu oshaya ini uma umemile nje angafika kumakhaza kanje athambana ogeza ngamazi abandawo netiqabe wakho imihitha ugodola uma uzenkonzweni kodwa uma kufika ugobela ugodola uyezokala ugodola hamba lapho uyogeza ngibuye kuqaba mawenzi lutho ungekho nakho ungekho kuthembayo uzogezwa nsuku zonke Namanzi abandayo baba. phone Wehlaleni na uzishiye kubani leziya zimve singakanani ehlane la ya mina ngiyakwazi ukuyiphakamisa kwakho nobubi benhliziyo yakho Goliath ngokuba wehlile ububukile kepha Davide wathi ngenzeni na bekungumbuzo nje wamfulathela wabheka komunye wakhuluma lona lelozi abantu bamphendula njengakuqala esezwakela amazwi abewakhulumile uDavide alandwa phambi kaSawule wambiza Davide wayesethi kwiSawule nokungaqedwa inhliziyo yamuntu ngalowo inceku yakho iyakuhamba ilwe nalo umFilisti lalela bomisa kuSawule uyagodola akusewona namakhazi inhliziyo ilapha wakwabhekana nesimo esikwenze ugodole ilanga lishisa 44 degrees kodwa wena ube njani into eyehlela ke uSawule sekudingeka umuntu ofana nawe ezomkhulula ungacabanga ukuthi lapha ekhaya kini nakithi jobona isimo sinje labantu bayathanda ugodola ngaleyo balinda umuntu ofana nawe kodwa wena uyishwabatela njengathi ingubo yokulala idliwe inkomo kodwa bakhona abazalwane funda wena ngifuna ukuzwa le ndoda uSawule wathi kuDavide awunamandla kuya kulo mFilisti lalela usho umunye igwala lansongo ayi kodwa yini Amadoda yakhe. akwazi ukuphithikana akeniye ukujaja abantu ngamandla abo lethi zifike nakubashumayeli ufikile usibona bona wenzeni ibese ngamandla akhe awumi ngamandla akho la uma ngamandla alo umethembayo Yebo, kunjalo. Yes. Kunjalo. hallelujah Jesus funda awunamandla okuya kulo mFilisti ulwe naye ngoba umfana nje yena indoda yempi kwasebusheni bakhe oh Davide wathi kuSawule inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise lalela ke usuzohlazeka ukhombisa ubudala boy
kodwa uphathanga lutho ubufakazi. Lapha siyasiphethe ini? Udala boy. Bezwela. Angizokhipha ihistory engamsizi kwayena. Yeah. Bonda. Inceku yakho yayizalusa isifo sikayise. Yeah. Lapho kwafika ingonyama nebhere. Kwathatha imve emhlambini. Yeah. Ngaphuma ngakulandela. Yebo. Ngakubulala ngayophula emlonyeni wakho. Yebo. Lapho kwangivukela ngakubamba ngesilevu. Ngakwahlula ngakubulala. Yes. Inceku yakho yahlula ingonyama nebhere. Nalo mfilisto ongasokile uyakuba njengenye yazo. Lokho eyisiliphi kaNkulunkulu ophilayo. Lalela. Lokuphikisana kabazi ukufakaza sowadlula. Wow. Yena ukhuluma ngoba intshebe iningi. Oh. Bien. Uyazi kunezinto ezingaliwa ngentshebe. Kunezinto ezinye ezingaliwa ngonwelo lumhlophe. Eyiliwa ukuthi uJehova umethembeni. Nakhuluma nathi. Wenza kanjani kuze kube kanjani? Uyabona manje uSawuli kini. Akabazi ubufakazi bukaDavid. Hallelujah. Angipheli. Akanjani? Ini Ubuqhawe bukaDavid. ubona umfana nje. Yebo sangani ubona ini. Ibe kufanele nakulezi insuku. Uye kusathane engabazi ubufakazi bakho. Umtsheli wendoda awuphume lapha sibonane. Masibonane. Akutshela ukuthi mina ngabulala uKhayini uthi akusiyo uKhayini lo. Yimo sibanibani. Athi mina ngenza ukuthi nokuthi uthi cha yimi ibengicela sibonane. Ungalwi nesitha samandla kumnyama ufuna ubufakazi baso. Thatha obakho. Niyangizwa. Thatha obukababa. Uthi mina lo ngizomelana nalesitho. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bakhona bazalwane. Mawuso ushisifo esempilweni yakho. Oh yes. Uma usubhekene thugogo wafa ngalamazinyo. Nomama ufika namsangiphethe. Uthi mina ngivelile. Angizukufa ngesifo sikamama. Mina ngivelile. Niyayizwa le ndaba? Njani? Ngithemba igama lika Jesu. Angeke kwenzeke utho likhona. Bafa ngoba bengalazi. Bafa ngoba bengalethemba. Kodwa mina ngiyalethemba. Ngilibonile likho konke. Uthi ngegama lika Jesu ngiyaphila. Angizukufa. Ngihamba ngiyoshumayela imanga. uJehova ngenzele. Hallelujah. Ngiveli. Hallelujah. Bakhona bazalwane. Oh yes. Hallelujah. uDavide wathi uJehova ongophulo sishenwe lwengonyama naso sishenwe bhere uyakungophula nasesandleni salowo mfilisti. Yebo. Saul wathi uDavide hamba uJehova yakuba nawe. Hallelujah. Ibeza ukwali khuluma lona igama lika Jehova esempilweni. Hey bakithi. Oh. Uyaqala nini? Uyaqala nini? Bese. Unabantu abakhuluma izinto zika Jehova bangaze bambone. Yeah. Bazokulimaza. Usiyami. Abamazi ukuthi mayiselulo kanjani. Ulwa nomuntu omi kanjani naye. Yeah. Hayibo. Funda ngenxa yesikhathi. Yes.
uSawule wathi kuDavide hamba uJehova uyakuba nawe ya uSawule wahamba embathise zakhe izingubo Awu Nkosi yami. uthi akahambe uphinde umenze njani Uyamembathisa. kunabantu ngathi bayakubusisa kanti bakucindezela ngemikhuba yabo Ngoba siyasinda nokusinda. Hayi. bona Yabakubambatha kanti. wakufaka isigqoko sethu sekhaya Cabanga. wamgqokisa ibhantshi lensimbi Hayi. Davide wabhinqa inkemba yakhe phezu kwezambatho zakhe wazama ukuhamba wahlula uyezwa ukuthi akambekeni lento zabantu Nento zabantu. fana ubufakazi babantu ungagabi ngabo Okay. ngoba wazi ukuthi wayikhuluma kamazwi eboneni Okay. thatha obakho ukuthole kuJehova Okay. Okay. phonda wazama ukuhamba ngokuba wayengakazilimi Yebo phela. uDavide wathi kuSawule anginokuhamba nalezi Nkosi yami. angazilimi Yebo. Davide wayesesikhumula Yeah. yebo wathatha induku yakhe Yebo. thatha okabani Akwakhe. yekela induku zabantu Hayi. wena unikiwe yakhe induku olwa futhi uyayazi izwa ungali nento zabantu Kwana umsalone siyashikisa uma ilimi zabantu akusikho kwakuyisithole le ngase Orlando wabezwa bathi akushweni ukuthi uzothuthuza uthi wathathe yakhe induku ekholwe igama likaJesu kuyezwakala bantwana nakuyinqoba izimpi ngey'ndimi zabantu Baba siyabonga. Thank you Jesus. Nkosi yami Thank you Jesus. thatha isisho sakho Thank you Jesus. le nduku angithi wayiphethe lonebhele le ndoyimani Thank you Jesus. wayiphethe lonebhubesi Yes. manje usezoyibeka manje athathe zakho Johnny. Thank you Jesus. wesazoshawa amadimoni akushaye igama likhona ufa umuntu endlini My God. usaphalaphala Thank you Jesus. asiyilinye zabantu songena ehlazweni Yeah. awufundi izenzo 19 Nkosi yami. siyabuya la Hallelujah. qala uversini uma ufuna ukushesha ukufelikisa Zenzo 19 qala ku9 ngamabomu kepha lapho abathile bezenza lukhuni bengalaleli bekhuluma kabi ngaleyo ndlela phambi kwabantu wasuka kubo waqembula abafundi washumayela imihla ngemihla esikoleni sikaThirana lokho kwenzeka iminyaka emibili baze balizwa izwi lenkosi bonke abakhile eAsiya abaJuda namaGreki uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPawulu baze bathatha amaduku nezindwangu emzimbeni wakhe bazibeka phezu kwabagulayo zase isuka kuba izifo nomoya babe baphuma kepha nabathile abayizanusi kubaJuda abayizinzulane balokotha ukuphatha igama lenkosi uJesu phezu kwabakhwelwe ngomoya bakhe abalazi Abalazi. bezwe abalazi Abantu bemphatho bempatho. Yeah. Phula. Enjalo.
bathi nyanifungisa uJesu amshumayela uPawulu. uSkefa othile umJuda umpristi omkhulu wayenamadodana ayisikhombisa ayekwenza lokho. Kepha umoya omubi waphendula wathi kuwo, uJesu ngiyamazi noPawulu ngiyamqonda, Yebo. kepha nina ningobani na? Hayi. Jesu. Lo muntu onomoya omubi wabadumela wahlula ababili banqoba baze baphunyuka kuleyo ndlu behambaze belimele. baze baphunyuka kanjani kanjani anti igama likaJesu alikho bezwe ngiyakufungisa uJesu ngikufungisa noJesu oshunyela uPawulu balalele njani manje bona baphethe sebazoqala asiqale sesiphambi kwamadimoni asibindi siqale sekukhona abantu abaningi silivuma sisodwa sibona amandlalo sisodwa siza kubantu nje siwait hayi inkonyana ziredu ukushaya ngenqindi bayezwa bangwena. Oh, yes. Jesus. Yes. Buyela kuSamuel. Ingozi yokulingisa. Wabona ke kuthiwa masukuzo kwenze njani azame umuntu cha ushawe idimoni lamphumula ikhindi nalesi sincanyana esihlala ngaphakathi kwasikhumula sikhulu. Umama nje ibambe konke lathi mnwele funda Funda verse 38. Sawule wamembathise zakhe izingubo wamfaka isigqoko sethusi ekhanda wamgqokisa ibhantshi lensimbi. Davide wabhinca inkemba yakhe phezu kwezambatho zakhe wazama ukuhamba ngoba wayengakazilingi. uDavide wathi kuSawule, anginakuhamba nalezi angakazilingi. uDavide wayesezikhumula. Wathatha induku yakhe ngesandla. Yebo. Uthatha yini? Ayazi kahle. Noma ulele noma uyaphi induku yakho mayingasuki. Yebo. Funda. Wathatha induku yakhe ngesandla wazikhethela amatshe ayisihlanu abusheleleze emfudlaneni. Ya. Wawafaka esikhwameni somalusi ayenaso eyike lakhe. Indwayimane yakhe isesandleni sakhe. Ukwenza konke lokhu indwanyimane kuphi? Angithi isotsha le. Isotsha maniphuza ithi yaliphuza isibhamu singakhona. Lutho. Hey. Yonke into eyenza isibhamu siphi? Sila. Kanti wena ubuye ugumula ukhola ukushiya ekamereni. Mawufikwa impi lapha egethini uzothini? Funda. Wayesesondela umFilisti. 1. Weza umFilisti. Lalela akamncengi. Uyaso uyeza. Ngoba usethembe zakhe. Hey. Funda. Wafika wasondela kuDavide. Umuntu ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe. umFilisti esabuka wambona uDavide. Ya. Wameyisa. Ayithi ujwayele wenze njani? Siyabona ukuthi bathi siyathakatha. Kanti leli gama iyakulo bekuthuka
bekubukela phansi Sure. ngoba kuwena ozokulwa Sina. igama elazibulwa Hallelujah. Yeah. funda Wameyisa. Ngoba wayengumfana nje. Ebomvana. Ebukeke muhle. Umfilisti wathi kuDavide, "Ngiyintsha yini ukuba uze kimi unezinduku na?" Umfilisti wamthuka uDavide ngawuNkulunkulu bakhe. lalela ke ungakubalekela ukuthukwa lathi uphetheleni angiphindi Uthukwe nawe. uthukwa injani ingakavimbi ukuthi abakuthuka inawo amandla kodwa musuthukwa ikhona isulu ifuna bezodala Hey. ngithi uyathuka le nduku uyiphethe ngani Ya. Weyiswa. Umfilisti wathi kuDavide, "Woza kimi nginike inyoni zezulu nezilwane zasendle inyama yakho." Davide wayesethi umfilisti, "Wena uza kimi nenkemba nomkhonto nenduna, kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sebawothi, uNkulunkulu wempi ka-Israyeli oyeyisile." ulalela uyawezwa lamazwi wena uza kimi ngoba uphethe umkhonto kodwa mina ngiza kuwe ngiphethe igama Ngegama likaJesu. sengathi ngabe ungitshela lento obhekene In the name of Jesus. ukuthi ngiphetheni manje namhlanje zohloma ngani Jesus. ngiyobuyela emva ngiphetheni lapha ekhaya kuneyinkinga ngiphethe ini ngoba yile ezongisiza bonke abaphethe umkhonto basala estradini leli gama nenduku hamba nayo Jesus. Ngegama likaJesu. funda Namhla uJehova uyakukunikela esandleni sami. Ngiyakukubulala. nini khona Namhlanje. wasengathi lento mayifike endlebeni zikaGoliath wasengathi uyaphupha In the name of Jesus. ukhona umuntu ongabulala mina Intwana. nawenza lentonyana nje itshela mina izongibulala kanti uyamhlohla Hey. uthuluthela uGoliath unyawo lwakhona lungaka alunasayizi Jesu. ungcono umsiza ukushaya ngosayizi 12 Goliath angazi noma ungumthungela u50 noma 100 ngendlela unyawo lwakho lunjani uyaletha ifuzindisa mina nawe isilingo obhekana bekufika isilingo esingenasayizi zifike esinjani ungayiqali ngaso thatha igama unihambise phambili Ngegama likaJesu. ukufika isilingo ongathi mawusise engqondweni uvela ufe phela ungafa la kodwa manje uDavide akazange akhuluma into eningi wathatha isilingo wathatha igama likaJesu wathi lezi alingani namhla ngiyayiphatha ngipha amasi bona mbuze Jesus. noma yini la ubhekana nesimo khona ungabuki inyawo zakho ukuthi awuphathanga lutho esandleni bese ubhekana naleso simo thatha igama Jesus name. webona nje lo ethi woza ngibulale munike inyoni zezulu ukhombisa nangamandlana uDavide akayibuka ubuncane beminyaka uthi mina ngiphethe igama wena uphethe umkhondo
Igama likaJesu. mina ngiphethe yini Igama. igama elingaphezu kwakho konke. Haleluya. usho njalo bayasondelana wena uphethe yini Igama. wena uphethe yini Umkhonto. wena uphethe yini Igama. Jesus. mina ngiphethe yini Igama. wena uphethe yini Umkhonto. wena uphethe yini Jesus. akhulunywe kumiwe nje Uyasondela. khuluma kuyasondela Sondelwa. ngiyambona omunye lapha wena uphethe yini mina ngiphethe igama wena uphethe yini Hawu. uyabona basabukani ubusayizi sebukani ukuthi ubani uphetheni Ubani uphethe? Ubani uphethe? hey yasondela into kaDavidi yasondela wasondela umfilisti Hallelujah. number 1 usowakhombisa ubuvaka lokungabi nalwazi umfilisti wathatha isihlangu sakho usinika omunye Jesus. lesihlangu sakho usinika omunye kathi siyamsiza Kanti manje sikambani? Zolimana vele. uyasithatha usinika omunye bathi wena dlula phambi kwami khombisa ukuthi nginamandla naloludlu lowazawe uyiswa isihlangu sikhulu phela singanganensini aye ngaphawe nje ukuthi hayi sekulungile Ah, sekanje. ngathi hayi sekulungile wathi mayisondela akabangesadlula lesihlangu niyayizwa kodwa le ndaba wathi nguthathe 1 Yeah. Ayiswile. amali kayise nele ndodana Jesus. nelikamoya Dede. ayodedela uma sethe likamoyele wafika omdala weyinsuku waphelisa umoyele noJesu walikhomba lahlala ebunzini washaya indoda wabhodla obuyithanga kunokuthi iwe ibheke phezulu yathi inkosi bengazi ukuthi ngikhuluma nawe ngokudala wensuku ukuthi usuwovela ngomntwana Bow down. Jesus. uvela ngomntwana hawa yabawa yathi inkosi Hey. Hallelujah. Jesus. wathatha inkembo uDavidi yakhe lo mfo Yeah. wayihosha Jesus. wathi mayihosha walungisa isigqoko lesi wawushiya ngaphandle umqala washaya lanqumeka ikhona Madoda. Jesus. walithwala Oh. ngesikhathi elithwala Jesus. amafilisti awalimazana wathi amagwala ka-Israyeli Okay. ezegijima Ezegijima bathi sinqobile usubathuma bathi sinqobile wama phezu kwakhe Jesus. wathi wonke amagwala awazothatha amandla ame phezu kwaleli khanda lomfilisti umuntu oyisikhwapha nozolwela into zikaJehova ningaka nje ngeke belule ngakho ufune koyedwa Jesus. Osoma. Hey. Hallelujah. ufune kanjani ozokwenza into yenza Hallelujah. ile ndawo uyifundi yahlekisa Yeah. yokuthi nokungakaze kushayisha ingane ekhaya Yeah. ngalelo langa uzofela khona kunezinto okufanele ivuke ngenxa yawo liyezo bazalwane ezingakaze zenze azenze ngoba wena usuwenzile Hey. nikhona emini namhlanje In the name of Jesus. zokhuluma indawo ukuthi vuka Hallelujah. abanye babone ngawo ukuthi umntwana Igama likaJesu. angikusize Igama
igama likaJesu. Ayi. Kwakukhona intombazana efunda In the name of Jesus. efunda kwelinye lama college. Okay. Esele nomama kuphela. Ngelinye ilanga makhe lokhu eyele ecaweni. Eyele ecaweni. One day mabebuya kunye umama wangena emgodini. Nkosi yami. Nekade baba ngena kuphi konke Awukithi. wabikwa Yep. ukuthi umama lentombazane uyakholwa la ekhaya uyikho konke nala inkonzo. Uma wakungena emgodini asazi nomfile. Nkosi yami. Yathandaza intombazane. Ya. Yathandaza intombazane. Ya. Yenza umkhuba Weza kamama. uJehova. Yes. Hallelujah. Wathi ngeke afu umama wakho nganawe. Hallelujah. Uzothumela ingelosi. Oh, Nkosi yami. Ikulethele intambo omkhulu. Phambi yomkhulu. Sele uyithola intambo onikela khona. Mama usaphila na? Hayibo. Wathi ngiyaphila mntana. Hayibo. Phonsa intambo. Hayibo. Mayiphonsa intambo. Wathi sengiyibambile ngane yami indonsa. My God. Wadonsa usisi. Abangani bakhe Okay. banamathele idwetsheni zikamama nasemlenzi. Kathi bona kwa abamele ukuthi bayibalu yavele yagabuka intambo isuke ezulwini. Hayibo. Bekhisa umama. Wathi mama Mama. bamba intambo wathi ihlobo zami zinginamathele. Whoa. Ah, baba. Ihlobo zikabani ayikholwa njengayo. Ayiphonsa umntwana. Jesus. Mama bamba intambo ibaba. Khona uyibambe manje. Yeah. Wathi uthi uyabashiya banamathele. Uthe sezoba seduze washo ukuthi abanye banamathela kwabanye abanye babo yasinda intambo yanqamuka. Ah, baba. Oh. Wantoza isiyashota intambo mama. Yeah, phela sayinamafindo. Lamafindo ayasakusiza. Yebo. Yekela bangani ukubamba intambo le. Ibamba intambo ngeke. Mina kuyalelizwa. Ayiphonsa Hey. wayibamba mama. Yes. Zasondela zamama ngasokhala. Ihlobo zabamba amadolo zabamba iketi zabamba inyama. Abakwazi ukusala ngabe emgodini. Wathi asala Asala inyameni. kade sondela usushiye umnyama. Lezokala kade sondela. Wasabalaza usisi ngaphandle wasabalaza. Wathi umama esezothi uyaphuma. Ya. Ayisali si. Sakhe. Wathi mama ngenze konke. Nezulu lenze. Kodwa ngenxa yabantu bakho ongikhethele bona. Angisenakhe ngakwenza. Ngiyacela mina. Abangani bakho abanikwanga indwayi imali. Noma abakunika abakwazi ukuthi isetshenziswa kanjani. Yekela abantu abangazi ukuthi indwayi imali iphathwa kanjani. Nabangenanduku abathembele kwabanye. Awuthi Nkosi nenze noma ngisemgodini kodwa ngikhumbuleke. Mawukhishwa ukhipheke. Phetha kahle. Bhale iBhayibheli. Wabontaboza.
Jesus. Ufuna uphethe kahle. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Kungenzeka nomthandazo wakho ubanjwe ngabangani. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. Impumelelo yakho bekade ikhona Thank you, Jesus. ibanjiwe. Kodwa nini Egama kaMjesu. lika Jesu. Thank you, Jesus. Ungenzeki bantu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name. Baba siyabonga. Dwala lethu siyabonga. Baba siyabonga. Igama lenkosi lona liyo inqaba ophephe